iNingizimu Afrika yayinqumele unyaka u-2011 ukuphothula lolu hlelo, kodwa ingqinamba ezilokhu zivela zakuphazamisa lokho. Umnyango wezokuxhumana uthi ingxoxo oyibambile nezinkampani zethelevishini ezithintekayo zihambe kahle, okuholele enqunyweni kwalesikhathi esisha. Besinikezwe idate ezithile zoba sisuke kule ndlela ngoku SABC nezinye namanye amaziko sasazo anxibelana ngayo siye kule nto kuthiwa idigital. Le yona eza kunikeza ii-channels ezininji kuba ibongathi u-SABC 1, 2, 3 no-4 kuphile ungabikho nto ingenye. Uhulumeni uthi sekusele izifundazwe ezinhlanu ukuba ziphothule lolu hlelo. Njengoba ngoku kuzabakho le nto, wonke umuntu onale nto kuthiwa yi-set-top box imnikeza ithuba lokubana akwazi ukukhetha kwinyweba nendyebo yee-channels ezabe zikhona. Ungqongqoshe uthi umnyango wenza imizamo yokulekelela imindeni eyabhalisa ama-set-top box amahhala sekudlule isikhathi sokubhalisa.